Ivideo kaSimelane exuza nabangani bakhe yasabalala enkundleni zokuxhumana ngesonto ledlule. Yena nehambeli zakhe babengazifakile izimfonyo bephula imigomo ye-COVID-19. Ivideo yasusa kakhulu ukukhuluma. Ngomgqibelo undunankulu umemezele ukuthi u50% omholo kaSimelane uzobanjwa ukumjezisa. Ungqongqoshe wezempilo uphinde wakhonjwa ukuxolise lengakapheli isonto. Kodwa amaqembu ezepolitiki KwaZulu Natal athi isijeziso asitholile sincane futhi asidlulisa umyalezo ofanele. Asisho ukuthi thina njenge DA bese sibheke ukuthi aze kuthiwe umxoshile, kodwa sibheke ukuthi isinqumo sithathayo sihambisane nesimo esibhekene naso. Ingakho wesithi ke cha yena impela umshaya impela ngamanzi. Yinto yabo uma ugange kwisifundazwe bakuthatha bakuyise kuzwe lonke, mawugange kuhulumeni kazwelonke bakuthathe bakulethe kwisifundazwe. Uma kungenjalo bazokuhlawulisa imali engathi shu. Umphakathi usigxekile isenzo sikaNgqongqoshe uthi sikhombisa ungakhathaleli. Uyilida yesizwe yaqonda. So xa kubiye kube ngabo ngoku abangafaka ama-mask abaphinde babonakala ezipatini, it's not good. Ukufaka ama-mask kubalekile, more special kuye because funeka lead share as an example ebantwini so that sizayazi nathi bakubalekile baswafake. Ingxenye engu50% yomholo kaSimelane uzobanjwa ukhokhelwe inhlangano engenza inzuzo esifundazweni. Bongani Gema endaweni ze SABC eThekwini.